Nina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina banodumo ehlezi kaMenzi ngimpunga yesintu ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Nanamuhla ke bafowethu ngisahamba naye insizwa yako Mashimane. Mashimane asikubingelele mne wethu kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu. Awu ngiyabonga mne wethu siyaphila thina. Niyaphila kodwa? Yebo siyaphila. Hayi kuhle. Mashimane uyazi ukuthi kumfanekiso oqoshiwe odlule. Kukhona into engiyithandile mawuyibalula. Uke wabalula ukuthi umkhulu nanijwayele ukuhamba naye. Yebo. Uma eyobethela. Yebo. Akunika athi ifake izikhonkwane. Yebo. Yabona mne wethu kunemizi namuhla othola ukuthi ukuthula abanako banezithe eziningi. Uyabona? Kunezinto eziningi ezijijelwayo phakathi kwegceke. Umuzi awuqinile. Uma umsamo ungalungile kahle umuzi kulula ukuthi izinto zenzeke noma ngabe yini yenzeke. Futhi uma umsamo umuhle kuhle futhi ukuthi umuzi ukwazi ukuqinisa kuzithongo phakathi kwegceke lingasebenzi overtime. Lenze nezinto engafanele ngabe liyazenza liyeke izinto ekufanele ngabe liyazenza. Ngikuthandile lapho mni wethu. Kodwa inkinga esibhekene nayo enkathini yanamuhla siyababiza abantu ukuthi bazosibethelela. Kanti umuntu ekubetheleni kwakhe uzoshiya indoda lekhaya. Uzoshiya umkhovu lekhaya. Uzoshiya isipoki lekhaya. Uzoshiya utikoloshe lekhaya. Ungasibekela yini mne wethu mhlambe singakangeni kuwena? Okuwukuthi ezikhonkwaneni ezikhona ngokolwazi lwakho mhlambe lokunyaka. Ngoba phela manje kubalekile ukuthi siqaphele siqwashisane futhi sababukeli bempunga yesintu. Sikuthola ukuqwashiseka sababukeli bempunga yesintu. Kungabe mhlawumbe umuntu uma ezongibethelela ezongilethela mhlawumbe isilwane. Ngibona kanjani ukuthi lo muntu ozobethela la isilwane lesangishila sona noma mhlawumbe awunalo ulwazi ngesizathu sokuthi awusebenzi ngezilwane. Mne wethu singabeka kanjalo ukuthi ngeke ngibe nalo ulwazi ngoba angisebenzi ngezilwane njengokuchaza nje ngoba mina ngisebenza nje ngamakhubalo lawa asehlathini. Usebenza ngamakhubalo lawa asehlathini. Lokwezilwane namafutha azo mhlambe zikhona ezinye induku agcine ngena amafutha kodwa hayi amafutha othola ukuthi mhlambe anobungozi. Okay. Ngiyakuthanda ke mne wethu mawuthi ekubetheleni ngeke uphawule kakhulu kulezi zinto ezinezilwane. Kodwa nathi sikhule sazi ukuthi kufakwe izikhonkwane. Uyabona? Kodwa ke ngoyithola mhlawumbe inyanga eyositshela ukuthi nazo lezilwane zabo mabezifaka ngoba izumkhulu ukhoza. Umkhulu ukhoza kunezilwane. Usebenza ngazo ukuthi uma ebethela isilwane naso sifaka njengesikhonkwane noma sifaka ngenye indlela. Ungihlaba umxoleke mne wethu uma ukhuluma ngendaba yokubethela nezikhonkwane. Mhlawumbe mawuzobethela mne wethu emzini womuntu. Iziphi izinto wena onesiqiniseko sokuthi mangibethelile ukuthi ngeke kwenzeke ukuthi ngeke kwenzeke. Okanye umuzi obethelwayo umuzi onjani ukuze umbukelo wempunga yesintu obukela ezobuka ukuthi mina elami igceke kufanele nilibethele noma akufanele libethele. Kunemizi la othola ukuthi izingane zakhona zamantombazane njalo mezilele zivuka zibona ngathi bezilele nabantu besilisa. Kunemizi lana othola ukuthi bathi belele ngaphakathi endlini bezwe kunento engathi ihamba phezulu kwi-roof. So lezo zimo ezikanjalo kusuke zikhombisa kona ukuthi kufunakala oMashimane bafike lapho bazolungisa leso simo. Kunomuntu mhlawumbe mina ngixoxa ungena emadevini umuntu usuke wabala impawu. Kunomuzi mhlawumbe othola ukuthi abalifuyile ikati lekhaya.
kodwa kunekati nje ngaso sonke isikhathi mhlawumbe makushonile le kati likhona le kati sebe abantu abanekati la ngo7 8 othola ukuthi le kati le mhlawumbe isilwane njengoba uchaza futhi ukuthi kukhona into egijima phezulu labo bantu uthi bayamdinga uMashimane ikuphi mhlawumbe okunye mnewethu kuningi nje kakhulu ngoba nabantu mhlawumbe uthola ukuthi bayacindezeleka yebo yes abantu mhlawumbe abathi mabelele babe namaphupha amabi yes ngoba izona zonke izinto lezi eziyinkomba zokuthi kukhona into ekhona egcekeni yebo umbuzo ke nginawo laMashimane uma mhlawumbe uzobethela ukuvela ufika ubethele yini noma ukuqala uhlanza igceke njengoba kade uchazile lapho ukuthi umuntu awumniki into yokulungisa izinto engazange akususa ukungcola mhlawumbe uMashimane uma eyakobethela yiziphi izinto ezilindelekile phakathi komuzi ayobethela kuona ukuthi kufanele lezi zinto lezi nazo ukuthi mangifika kuzokwenziwa u1 no2 no3 mengabe sizobethela kunentelezi engiyangiqale ngayo eqale kuchelwe nje ngaye egcekeni siklina igceke ngaleso sikhathi sibulala ikhonkwane ezindala esingazazi ukuthi zazifakwe ubani zizothi mase zifile le khonkwane sesiyaqala ke manje sesizofaka ezithu lapho ke sengidingani mina inhloko yesikapa emnyama kube sekuba okapa ongakazi usebenza ngoba ngesikhathi ngikubethelela ngiyabethela ngiyacupha futhi yebo mhlawumbe omunye uzobuza lapha kwentelezi qala athi lentelezi ngabe wena mhlawumbe ofikayo uzongichelela noma ukusinike lentelezi sizichelele thina hayi nizichelela nina ngaleyo ntelezi ngoba mina ngisuke ngingakafiki niyachela nje ngentelezi ngichele ngentelezi mhlawumbe noma u3 days emva kwalo 3 days sengiyafika ke mina sengifika nezikhonkwane ke esengizozifaka endaweni eclean wena usuke usukholela ukuthi emva kwensuku ezintathu bechela ngalentelezi lezi zinto ezilaphansi egcekeni sezifile ngisuke ngikholelwa ngisuke ngiyagaranta zisuke sezifile mina ngisuke nje sengifika nje sengizofaka izinto zami emhlabathini ongasenalutho ake ngithi ke Mashimane mina mhlambe ngiyakholela ukuthi kunezinto ezikhona egcekeni lami ngiyakwazi mhlawumbe ukuthi ngizitholele lentelezi ezobolisa zonke izinto ezigegcekeni kodwa ngingezukubiza wena ukuthi woza uzobethela ngoba mhlawumbe kuzoba khona umuntu ozoba nothando nje lentelezi ukuthi mina ekhaya ngiyafisa ngibe nentelezi yokuchela uyabona mhlamba bakabi nawo amandla ukuthi bafisa ukubethela kodwa sibe nentelezi nje yokuchela ebulala izinto egcekeni hayi uyakwazi ukuyithola uyakwazi ukuyithola ngoba kuyenzeka uthola ukuthi uyafisa ukubethela kodwa manje amandla ukabi nawo uyakwazi ukuyithola intelezi ukuthi ngesikhathi ungakabi nawo amandla ube uthikazisa ngayo okwesikhashana la kunomuntu ozothi mina Mashimane ngike ngizwe kuthiwa ikhanda legusha ikakhulukazi ke limnyama hayi lingishayisa novalo ungake mhlambe usichazele yini ungene usichazele ngoba omunye umuntu wazi ukuthi yena igusha ngeke ngizwe ngakuthiwa livala izinto mhlambe mawuthi wena sikulungisela inhloko yegusha emnyama nookapa kungabe mhlawumbe ngekeni manje kuvaleke izinto zethu leyikhaya usuku uzokwenzani ungake usingeneleni ugxile newethu la nami ngifuna igusha oba legusha leli mangabe ngifika nalo noma nina mekuthi ngifika senilithengile ngifike ngelithathe ngimba umgudi la nizophalazela khona nonke inhloko kuphela phakathi kule nhloko ngisuke ngiyikhamisisile ngoba nani meniphalaza niphalazela lapha emlumoni wayo ngifake lo mbese phakathi kuyona ngiyacupha kahle la abantu abagadla nina zonke izinto einduku ekufanele zizoshaya nina la ekhaya zihamba manje ziyoshaya lapha emgodini le khonkwane ezinye ngizifakile la
uma uzongena wena uzongena ngendlela engahlelekile uzokwenza izinto zakho ziyakubamba lezi zinto umense awubusakhuluma ume egcekeni uma kade uzothakatha iyona ndlela wena obethela ngayo iyona ndlela engibethela ngayo ziyakubamba lezi zinto mase zikubambile usumile kuze kusumile ubone umphakathi nomndeni wala ekhaya animthinti-ke lo muntu phela nifonela mina menifonela mina ayida ngiyeza noma ngiyanitshela ukuthi yini engase niyenze ukuze akhululeke kodwa animbulali nenza lokho nje engisuke nginiyalele kona nimdedela ahambe ningamenzi lutho ngoba vele ngeke adingiswe futhi uzozihambela yena endaweni omunye umuntu uzobuza ukuthi uma simthinta thina singakabikeli wena kuba nani manje inkinga efike yenzeke abantu basuke bajahe ukuthinta umuntu abanye bafuna ukumshaya bambulala kanti sekuyicala lelo akashaya umuntu njengoba mina ngisuke ngikwenzele lezi zinto nje kufanele udedele mina ngize ngiyoqeda noma sebanje ubiza mina futhi emina obonayo ukuthi wenza njani ngaye lo muntu kodwa angimbulali ngoba asiphiwanga ukuthi sikhiphe umphefumulo umuntu siyamdedela azihambele uyena uhamba aniphinde nimbone usho ukuthi Mashimane impela wena mawubethele umuntu wafika ngempela ezoganga la wanyathela egcekeni uyabambeka ngempela nimbona nje ethithibele egcekeni ethithibele egcekeni mnewethu uma ngingabuyela emuva lapha kuloku ekhehleni ucephele insipho ikhehla lake lathi liyobethela komi ngizokhona lapha eMzumbe ePort Shepstone lathi angithatha ubhoko ngifike ngilifake esibayeni la ngiligximela bese yala abantu balekhathi ngicela ningalithinti lapho niliyeke nje kanje lihlale kanje lapha esibayeni umthakathi wabonakala libambile ehambe memeze ebuze ethola kabalo lubhoke round igceke kwasemnyanga agqokile unqunu njengoba ezele kwakukudekele kwakuhlala khona umkhulu nama-taxi futhi ayengakabi maningi kwakukhona ibhasi eyihamba ngey'khathi ey'thile kwaphoqeleka ukuthi kwazi wafika ntambama umuntu esoloku ememezele sekushe ngishizo engishola ukuthi le khonkwane indlela ezisebenza ngayo azidingi ukuthi nina niyithathele iy'nqumo bizani umnikazi wazo ngoba nalapho kwabizwa yena wavele wakhipha uswazi wayiphethe i-briefcase wakhipha uswazi wamshaya la ey'nqeni kwayema yazibona ukuthi hayi bo ngisegcekeni lo muntu la wabaleka manje ngamafuphi uthi nawe kubona bonke abantu abazocela ukuthi uzobabethelela ubacuphele uma sekwenzekile umthakathi wangena egcekeni wabambela ababize wena bizani mina bangamthinti ngoba vele indaba yakhe ayisekho njengoba esengenile ayisekho siphelile okusho ukuthi leya nhloko yegusha izosebenza umsebenzi onjalo ukuthi bonke abantu abazoganga wena kuphela usukuthaka ngayo ukuthi izitha zale ekhaya kube izona ezishayekayo izitha zala ekhaya nje zishayeka lapha kuleya nhloko sesiphethe Mashimane yabona omunye umuntu mesizwa sikhuluma kangaka ngokubethela uzofisa ukwazi ukuthi usho ukuthi mina-ke manje mina ngeke ukwazi ukungicupha mina mhlawumbe umuntu owenza izinto ezingalungile mhlawumbe kube ukuthi uyashayeka zibuyela kuyena akwenzeki kumina noma mhlawumbe uphiwe egcekeni kuphela nawe siyakwenza nje egazini kube nezinto ezizohlala kuwena egazini kube ney'nhlanga zakho iy'nhlanga zezitha mezikushaya izinto zibuyele kuyena ngoba kufana nakhona nje basuke siyobethela ngathi sibe sifake ikhonkwane egcekeni sibe sesibabiza bonke abomndeni sesibafaka ireza siyabagcaba lapho yonke into ibuyela kumnikazi wayo ake siphinde siyigcizelele mnewethu le ey'ntweni zokugcaba abantu abaningi mnewethu abazithanda into ezinamafutha kungabe mhlambe uyabakhethisa yini noma ezakho wena uyabatshela umhlaba wonke ukuthi awuyiphathi into enezilwane yebo mnewethu into enezilwane ngiyiphathi kunomuthi omunye lo esiubiza ngestaff lo muthi abantu abaningi abanye ngifike nawo nje ngingawenzile istaff ngingawufaka ngamafutha ngoba ngisuke ngifuna ababone kwesinye isikhathi ngibathengise wona bona amafutha ngoba inhloso yamafutha kwesinye isikhathi sisuke sifuna ukuthi ukwazi ukungena kahle kuwena egazini
nithenge nina amafutha lawa azonigculisa nibone ukuthi akuwona amafutha ezilwane eziyingozi mhlawumbe ezingagcina sezinijikela zininika inkinga yeah newethu asingasawageqa amagogo yeah mbuke lo mpunga yesintu umkhulu uMashimane ubethela umthakathi amegcekeni nize nibize yena azomqaqa ngiyamthanda methi ningasithatheli izinqumo ningamshayi miyekeni ngoba vele indaba yakhe vele ayisekho vele indaba yakhe le nombolo lokuzibona sivele escreenini sakho mushayele uzo ukuthi anganenzela kanjani lo msebenzi omkhulu kangaka kungenzeka ukuthi nihlushwa abathakathi egcekeni lomuzi wakini kungenzeka ukuthi mhlamba nilale ukubalulile futhi ukuthi khona ngisho intelezi yokubulala izinto ezisegcekeni uyamthinta ke kuzona inombolo lezi olokuzibona sivele escreenini sakho uzwe okuwukuthi mawufuna ukufinyelela kuye kuhambeka kanjani mhlawumbe sesiphethe nje Mashimane ungabakhumbuza abantu okuwukuthi la utholakala khona utholakala kuphi le ngitholakala khona ngitholala emolweni eMgababa ama taxi atholala khona lapha ePine Town la eThekwini isikhala esiningi awabi khona azabe khona ntambama so indlela elula nje ukuthi umuntu agibela ePine Town mefika ePine Town abe sethola imoto emolweni ke eMgababa ahlike enduneni kaMbambo kodwa nje umuntu othinta inombolo lezi yonke imininingwane uzoyithola yeah uyobe seyithola asibonge kakhulu ke nakwembukelo wempunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga What was that?